okubalulekile nje ukuthi umuntu engadlulisa ukuthi ufisa ngathi abazali bengasondela kakhulu kubantwaneni ukuze kube lula ukusebenza nabantwana. Aphinde umuntu-ke anxuse nabothisha ukuthi bawenze ngokukhuthala umsebenzi wabo, bayithande iy'ngane njengezabo ukuze kuzokwazi ukusebenzeka. Bese kuba yibo abantwana bazazi ukuthi bafisane, ngoba beke bazazi bona kuyokwazi ukusebenzeka kakhulu. Okunye sifuna ukubheka la njengoba siqala unyaka, uma ubheka izinga lezikole zakaMpumuza compared to last year, njengoba sibona la kunabafundi abathola 96%, sibuka sinekusasa kulama research azophuma kulo nyaka. Uma ubheka nje njengoba sithola o-A aba more than 20 kulesi sikole namhlanje. Umuntu unathemba lokuthi azokhula kakhulu ama-result ngoba sinohlela nathi njengobukhosi olubizwa ngobukhosi emfundweni olu-add value kwi-program vele khona ka-Department of Education, ngoba siwakhipha nathi ama-awards wethu ey'kole zonke zamakomputer. So automatically uma kuba ne-competition nezinga liyakhuphuka kufana nebhola nje. Alright, sesigoqa Mntanamkhulu. Nayi sifuna ukuyibheka njengoba zikhona iy'kole eziningi lisazoqhubeka lo hlelo in the near future, or there's another program that's going to run in other local schools. Luzoqhubeka hlehle uhlelo esaliqala ngo-2022 okusho ukuthi unyaka wesithathu lo silwenzela uhlelo lwama-award ey'koleni. Siya-adabuka unyaka nonyaka okunye nama-camps nokulungiswa infrastructure yey'kole suwukhosi. Ziningi into esiyifakayo esilekelela ngazo ey'koleni, nokunxanxusa amabhizinisi ukulekelela iy'ngane esuke zingenawo ama-uniforms. Konke lokho siyakwenza unyaka nonyaka, vele ama-result azokhula ngoba nathi unyaka nonyaka ilo si-ede nje kuma-programs akhona ukulekelela ukuphasa kwengane yakuMpumuza. Okay, sesikope maybe i-message ongayidlulisa kakhulukazi emphakathini nakuna wonke ama-stakeholders, kakhulukazi abazali, uthisha, amalungu omphakathi ekugadeni kwey'ngqalasizinda kakhulukazi iy'kole. Umuntu into angayiveza nje kakhulu ukuthi iy'kole zikhona njengoba uhulumeni esezakhile iy'kole wayebeke ey'ndaweni zethu, kusho lezi iy'kole sekwezethu, so kumsebenzi wethu ukuthi siyigade. Iy'kole-ke kuzokwenzeka ngelanga siphele upende isikole sibenayo imali ngaleso sikhathi. Nathi abazali nje ake sibe nayo isi-agriculture yokubeka nje u-100 rand u-50 rand silekelele iy'kole zakithi, singahamisi imali kodwa sabazali sihlangane sibone ukuthi isikole shoda ngopende, sithenge upende siyolekelela. Sekuvuza ucingo silekelele, usilinga sinawo silekelele. So ukuthi abazali umlayezo omkhulu uthi ake bayiphathe iy'kole kubezabo, bayi-own njengemizi yabo, nosomabhizinisi ngokunjalo nabo basondele kakhulu balekelele ey'koleni zethu. Siyathokoza.